Emva kweyinkinga I am better than yesterday. Sathane letha ama-test, ngoba emva kwama-test I am better than yesterday. Listen to me. Listen to me. Wena onemuva elibhedayo, wena onezinto abantu abangahleba ngazo, wena u2011 okade ukubhedela, usazofika uSathane azokukhumbuza ngezolo lakho. Lalela, musukuba isithutha, musukuphika izolo lakho. uSathane mayethi wena ngiyakwazi wawunje, ithi yebo yimi loyo, yimi loyo. Kodwa indaba ezimnandi, I used to be like that, kodwa I'm no longer like that. I am a brand new man, I am a new creature. Ngoba iBhayibheli lithi uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Yebo yimina owayejola, yebo yimina owayedakwa, yebo yimina owayeyiginsa, kodwa izolo lami selavalwa, ikusasa lami lavuleka. Oh Jesus, oh Jesus Christ, oh Jesus Christ. Lalela, na into engifuna siyikhulume mfundisi usihlule. uSathane uzofika azongikhumbuza ngezolo lami. Musukuswaca kwangathi wena yikho into oyaziyo. uSathane mayezokutshela ngezolo lakho, awumtshele ngekusasa lakhe. Uthi Sathane ngingcono mina, ngisuke emanyaleni ngiyezulwini, wena usuke ezulwini uyesihogweni, usuke ezulwini emanyaleni, usuke ekuphileni uyekufeni. Ngingcono mina, ngisuke ekufebeni ngiyenkazimulweni, wena usuke enkazimulweni uyesihogweni. When the devil ezokutshela ngemuva lakho, utshele ngekusasa lakhe. Tshela ngekusasa lakhe baba, ukuthi wena usuke enkazimulweni uye emanyaleni, mina ngisuke emanyaleni ngiya kwelesithathu izolo. Yebo yimi owayethatha amadoda abantu, kodwa manje ngiye emazulwini. Tshela umakhana ukuthi siyaphakama kulo nyaka. Tshela umakhana ukuthi siyaphakama kulo nyaka. Lalelani bazalwane, uNkulunkulu uma ezophakamisa umuntu akabuzi omakhelwane ukuthi bazizwa kanjani, uphakamisa loyo afuna ukumphakamisa. Yes. And kulo nyaka indaba ezimnandi akuzange ukuzophakanyiswa laba, kodwa kuzophakanyiswa wena. Jesus. Thank you, Jesus. Awubuza umakhani kodwa uyezwa yini, uyezwa yini, uyezwa yini, uyezwa yini, uyezwa yini. Hallelujah. Jesus Christ. The devil is a liar. He can't get over me. He's a liar. The devil is a liar. He's a liar. He's a liar. He can't get over me. Kuthi ngimemezele. Kuthi ngimemezele. Kuthi ngimemezele. Hlula. Kuthi ngimemezele. Yeah. Ukuthi kuba uSathane ubefuna ukukubulala, ngabe ukubulale ngonyaka ophelile. Ngoba kulonyaka uhambe emandleni, uhambe emlilweni, uhambe enkazimulweni. Yes. Hlalani phansi, hlalani phansi, ngizoze ngixoshe. Ngifuna ukubuya kule sonto, niyangimoshela. Hlalani phansi, hlalani phansi. If the devil wanted to kill you, kwakufuna kubulala ungakangeni ezintweni, ngoba the more ungene ezintweni iCV yakho iyaphakama. Hayi kodwa sihlula Nkosi yami, ninginikelani lethu khona into eyivukayo. Kuthi ngimemezele ukuthi khona abantu efuna bavala imilomo ngawe, khona abantu efuna bangaphawuli ngawe, ngoba bacabanga ukuthi bayakwazi. Kanti bazi ngawe. Kodwa Nkosi yami ngingashumayela la. Ngingashumayela la. Umuntu awazi ukuthi wena wafeyila ustandard 8 akazi wena. Wazi into eyenzeka kuwe. Umuntu owazi ukuthi wena wakhipha isisu akazi wena. Wazi into eyenzeka kuwe. Ubani owazi into zakho mathunjwa? Ngoba lithi iBhayibheli akakabonakali. Lithi iBhayibheli akakabonakali. Esiyoba yikho. Lithi iBhayibheli amehlo awakaboni. Lithi nendlebe ayikezwa lokhu umoya akulungisela abangcwele. Ubanike lothi uyakwazi ukwazelaphi? Ubani lothi uyakwazi ukwazelaphi? Ubani lothi uyakwazi ukwazelaphi? Ubani lothi uyakwazi ukwazelaphi? Ngoba into ozoba iyayikakabonakali. Into ozoba iyayikakabonakali. Yebo namhlanje kulomkhukhu kodwa akakabonakali.